uhlukuhla kwami uyambona uhlukuhla kwami akakuthenganga akafuna ukupheka uphuza utshwala bami Yeduze kwesiboyo senkomo sikababa ongilale ngiphumule. Uyabona nje ngobusuka le emadolobheni nje usho isiboy ubokhulela le kuzomela ngikufundise yonke impilo la emakhaya njengo-anti enithathile wena ukhulisa leni bancane ufunde zonke izihlahla ufunde yonke imithi ekhona la yebo. Dog. Manje la vele ngakini imigwaqo yakhiwe nihambe emahlathini kanje. Awuzwe nje dog. Asakhelwe imigwaqo la sihamba ngeenyawo indlela sizakhela thina kanenkomo ziyasiza yabo. Yo. I see dog, I see. Ngiyabona dog. Hayi kodwa ziningi izinto engisizokufundisa zona Sambi. Ziningi kakhulu. Kulungile. Kumele ngikufundise nokweshela intombi. Ukushela. Ngifundise ukweshela intombi. Yeke lento yakho ukushimana ukuhlala namantombazane njalo nje. Sikaze sigakwethembi wena. Ngiyifuni lona. No, it's fine dog. I got you dog. Yeduze kwesiboyo osenkomo sikababa ongilale ngiphumule. Uyabona leza ihlahla leziya Yalapha ngiyabona. kwakuwumuzi wamkhulu uNobazile ke lwa sisuka lapha thina sasuka lapha sawukwakha le phezulu sondelela umgwaqo. Unobazile. Hayi dog man. Unobazile uanti la bekhuluma ngayo ekseni. Umkhulu lo wena imfene. Hayi thula khulunya lokho. Wakhulunya lokho. Yazi ukuthi le imfene lezi masingayithatha sivula izoo. Singaba rich as umndeni. Asamba ayikho lento esho. Asamba. These niggas are not business minded, man. Yeah. Lona liphumile lekula. Yeah, eish. Uyabona sayintombi leziya. Oh, yeah, ngaphesheya komfuli. Yeah. Wow. Azikha khona lapha zonke intombi amanzi. Kuzomela uthole intombi eyodwa. Yeke lento yakho yokuphila nempilo. Hayi, yabona mzala wami. Yiko ngikukhonzile. Vele yona into engiyifunayo njengoba ngile emakhaya. Ngifuna ukuthola nje mfethu ivagina la le emakhaya intombi right. Kodwa ke kuzomela ke ukwazi kweshela. La kufana nale emadolobheni lapha ngishela khona ngobhiya. Uyezwa? Hawu, kanti nenza kanjani ngoba vele mina ngazi ukuthi mawune 6 nje yesavana ingane kusuke sekuyakho. La kweshelwa ngamagama la uhlanganisa ubuciko namagama yabo. Ciko namagama. Kubese ke intombi yaqoma. Hayi lento wena ukuthi nishela ngobhiya. But ke khulileke ukufundisa ukweshela. But mzala ngoba ngiphethe wena hayi uzongifaka ezintweni. Leya mali leya oyinikezwe anti usayiphethe? Imali isekhona ikhona imali. Alright. Yonke into ke isebenza imali. Kuzomela ke ngibonelele. Hawu mzala. Kanti unjani? Ngoba phela wena mzala saba ndawonye endlini inawo usungangikhokhisa imali ongikhokhisela ukufunda ukushela. Ayikho into yamahala nala emakhaya. Angithi nawe ungcono nosuka le emadolobheni uyazi ukuthi yonke into imali. Ngisho nokubuza direction kumuntu kuyimali. Yabo. Hayi mzala but awukho fe. Le emakhaya niyazi imali yonke into imahala. Usho uphorisha nothengi nisebenza ubulongo benkomo ubisa nelithengi nelisenga. But it's fine because nami ngiyafuna ukufinyisa ikhehla le emakhaya angikuniki. Uyabona ufika lapha kuyona? Uzofika uyibuza igama. Buza igama. Bese uyibuza isibongo. Buza isibongo. Kweze ungazikweshela umuntu kanti isihlobo sakho yabo. Mawuqeda lapha. Bese uyitshele lakho igama nesibongo. Okay. Ngoba kubalekile ukuthi ungashela isihlobo sakho la emakhaya kufana nenjola nezihlobo zeni emadolobheni. Okay. Bese uyibuza ukuthi mangakho amanqine enkukhu ngithi angenapha amanqine enkukhu manje la. Selala sikhona. Mawuqeda ukuyibuza amanqine enkukhu izokutshela yona ukuthi awu2. Bese uyitshela yona ukuthi inkukhu ayihambi ngeqine lodwa. Yabo. Bese uthi yimi nawe sisisekelo senkukhu kusho sisisekelo sempilo. Okusho ukuthi masihlangene siyi full chicken. Full chicken lonto ngizala isibukhaphuka. Awu madoda inyama emnandi shikini. Smart yazi. Hayi ngizwa kahle mzala wami hayi ngiyazizwa ngaphakathi kodwa manje maye ngasebenzi ke le inkukhu ngithini mangikunikeze ipoint lesibili ngicela uthi wengeza. Hayi ngeke mzala phela u20 mkhulu kabi ngeke usufuna enye futhi ayengeza. Hayi ngeke mzala yazi kube ngithenga i-airtime nje ne-airtime kaba yikapheli.
Hayi kodwa Oh hayi kulungile ngizokunika mzala. Ungaze ungidube. Hayi 50 ke. Hayi uzokhipha yonke info la ngeke. Uyabona mayehlula lapho amanqine enkukhu. Uzoyibuza ukuthi mangaka amasondo ebhayisekile. Mangaka amasondo ebhayisekile. Uzothi na u2. Awu2. After that umtshela ukuthi ibhayisekile alihambe ngesondo elilodwa. Oh. Kusho ukuthi mina sengiyisondo lesibili. Sesibhayisekile liphele. Sesibhayisekile liphelele manje indlela yethu izoba right. Mayingasebenzi le bhayisekili ngithini? Lapho ke kuzobe sekufuneka ikhubalo ke lapho ngizosebenzisa umuthi. Okay. Ngibonile ukuthi khona imali esakhona la. Ngizokuzamela umuthi. Kuzosebenza ikhubalo ke manje ukuthi iqome ingathandi. So iphephethe. Bara mzala lento yenza ayikho fe. Ngoba nakuyibonile imali manje usufuna enye imali futhi. Letha la. Uyishela ngoba igovozile mzala. Letha la. Hayi nanku 20. 20 wanele letha nalo 100 thola. Uyadula umuthi kwembi uhabaleke Ayisekho yokugcina. Uyazi lezi yantaba lezi ya. Wembi imithi nakhona kufuna uthole nenyamazana ethile awuvele nje yabo. Uyabona ke ngithole le ntombi mzala uzobona. Hayi ngeke uzungayitholi le. Mase ngineze ikhubalo hawu konke kuhlangene yabo. Kodwa musu uyitholile le ntombi kunento eyodwa nje engingafuna ukuthi ngiphoxe kuyo. Uqabula yakwazi. Hawu mzala kanti ungithatha kanjani? Ukuqabula mina lo engaqala ngimncane ngisaqabula uma. Ngakhula nayo lento yokuqabula iyipheshini kumina. Ngaqabula ukuze kuzobe namhlanje nje ngumqabuli ngiyaziwa nje ukuthi ngiyaqabula. Ukuqabula kwasemakhaya kufana nokwasedolobheni yabo. Kodwa kumele ngenze indlela ukuthi ukufunde nayo yabo. Khona la umuntu engizomzama ukuthi upractice kuye yabo. Hawu mzala yonke into le emakhaya ngathi ihlukile. Uqala wathi akushayelwa ngobhiya la. Nakhona usuthi kunendlela yakho yokuqabula. Hayi yeka kanje khona umuntu engizomzama man. Hayi but it's fine as long as mina mzala mfowethu ngikwazi nje ngicine ngithola intombi. Mawukuthi kumele ngipractice it's fine. Ubiza umuntu oright ke ngizopractice kuyena. Ngicela uphuthume la ngasemfuleni sila ngasemfuleni khona into encane nje engifuna sibe ngaphezulu kwayo manje. Ya emfuleni nje lapha ematsheni. Uphuthume manje. Hayi. Uyambona uhlakubuhla kwami, uyambona uhlukuhla kwami nakuthengana, ngafuna ukupheka, uphuza utshwala bami. Ya nango. Wendoda. Oh. Lo mtshita lo owakubo kwalengane lengizofundela kuyena ukuqabula. Hayi. Uyena lo uzofundela kuyena ukuqabula. Uyena muphi? Yena. Wemzalo ukahle la? Mfowethu, angifonela nje sekuphuthuma yini kwezenjani? Kushapha. Kumoja mfowethu. La kunento encane nje nesicelo nginaso. Awu mfowethu noma yini ngiyazi angaze nganqaba. Umzala lo usuka le emadolobheni yabo. Manje akazazi izinto zomqabulo. Akakwazi ukuqabula kwasemakhaya. Kwazi ukwale emadolobheni yabo. Ngingena kanjani pho mina lapha? Uyazizwa kodwa uthini? Nami angimuzwa ngihleli naye la angimuzwa ukuthi uthini. Wena uzoqabula nomzala ngithi awunayo inkinga. Hayi, nginayo inkulu futhi inkinga nginayo nje ngifuna ukungasho. Ugcinene nobhe. Hayi khona komekile mfowethu, hayi. Kade ngigcinile, ekomekile ngempela. Obambela. Oh, hayi. Udaba lakho engathi sengiqala ukulizwa ke manje mfowethu. Uthi kwenze njani? Sondele la kuye. Hayi, engathi inkulumo iya ngokuzwakala mfowethu, hayi. Wemfowethu wathi uyakhuluma uyayizwa lento aseyisho manje. Yabona nina nobabili mzala ngiyangidakela wena ngiyokuceba kanti futhi ufuna ukungenzani emakhaya? Qabula lo mzala. Hayi Kulungile mfowethu, wasondela. Hayi usondela uyaphi? Sondela ndoda. Hayi. Ngabule. Udakiwe. Ngabule. Sondela ndoda. Udakiwe. Ngabule. Udakiwe. Uyambona uhlakubuhla kwami, uyambona uhlukuhla kwami nakuthengana, ngafuna ukupheka, uphuza utshwala bami.